Uyathi-ke ukuthi khona neliswati lakithi abantu abaningi bayazi ukuthi nami ngipheke eSwatini ukuthi insipho magwala khona kanti ingacoka umuntu icwabo ucumfala kasha. Awu mkhulu munjani? Awu dokotela kwatsho. Awu mkhulu. Mthatha umkhulu. Awu ngosiyami. Hayibo bikelela lapho mkhulu. Cha siyawubingelela umhlaba wonke eSouth Africa nabakithi. La lesikhona khona silaka mhlaba yalingala. Emangusa. Emangusa. Sithuthe nje neMozambique khona la. Yebo. La lesikhona khona. Sitawubeka inkunzi la kulenzawo bantu. Sitawubeka inkunzi. Lana sitawubeka inkunzi. Masikhuluma ngomqhakaza madoda, sikhuluma ngenkunzi. Akekho ke umuntu lophuma esandleni sadokotela abe ifake. Uthi kuba uyasihlolela namhlanje ngoba sitokubeka la. Uyangiva yini babe emqhakaza? Ukubonileke sihamba nawe endleleni elisolo usekhaya kadokotela. Ngakubona lokuthi hayi lo muntu asokhalphile lalawulo lako dokotela 2+2 nithi namuhla ngosiyami qhakaza uyajabula mkhulu khula emsebentini khula emsebentini sike la sike kuwe sitokuthi la stawushaya iqobo stawushaya stembo hey kwajo kube kwenkunzi la emangusa hayi bajabulile impela bonke mkhulu asibanikeze inombolo ngoba vele simvuliwe ngokusemthethweni lento ithatha kusigegezeni abasafela emazweni ukuthi cha nayi inombolo kodwa bese manje sekuvulelekile manje Cha ke ngibonga kakhulu sinobaba uMondlane nobaba uGwajo uGwajo sikhundla kakhulu ngibonga kakhulu bafowethu ngesupport yonke niyenzile ngithi nje abantu abasondele bamhlabe yalingana emanguzi ngitholakala nje emanguzi enambeni zami 076 6630 ilapha ngithola khona abantu abaphile ngeke uhlale kunje sibaba lo hayi konakele kakhulu ukobela awu nkosiyami hayi awu mkhulu wenza ngathi uthangatha kakhulu hayi njalo kodwa le ndawo yakho kodwa hayi bazoyibonela kabantu kodwa ndawo yakho yabantu kunjalo mkhulu sikhuluma ke lapho no professor abantu ama degree ngokwelapha nama masters bukele dokotela 2+2 channel mina nginokwathi hayi konakele